CP Crew, stand up. Ithi kwakungenje lana kusaphethe uShaka, kwakungenje lana kusaphethe uMandela, kwakungenje lana kusaphethe uMbeki, kwakungenje lana kusaphethe uMonhlanhla, kwakungenje lana kusaphethe uZuma, kwakungenje lana kusaphethe uNora, kwakungenje lana kusaphethe uSibangelo, kwakungenje. Shawan kwakungenjeni mandulo, kwakungcono ngisho inkosi ngoba amakhansela akhona labazophuma ngamabhodlela. Nanofunda uzuphothule kodwa ungawutholi umsebenzi, kingabantu abasiphethe wokhindela kwesabo. Ngisho kuvela amabhishobhu labacabangela abangani babo bakhohliwe umphakathi okuyiwona owamnika isikhundla, manje ushaya indiva. Yeka lesa sikhathi usalangazelela ukuba lapho wena wasithembisa ukuthi sohlezi sijabule. Manje sekuyahlula utshwala bilambizene, sekunesikhathi nina ningasinaki, nina nisikhumbula njalo mese nifuna imali mbiza thina sizovota magrede nasikhohlwa. Siyalimit again, kwakungenje kwakungenje. Shawan uSkaye laba baphuma esikhundleni masi behlula beyekela ukudlala ngathi la endaweni lapho khona nawe wafika ngathi. Namhlanje mesikhuluma nawe susibuke ngathi awusazi, kodwa mekufika ama-election wena ungena door to door sicela ukuthi kusasa sibe nawe. Wena uzoba yikhansela ekuzoletha intuthuko, manje sekuphele 5 years still awenza umehluko. Ngeke uphinde utholo lami ukhetho sekungamane kusho ipheko. Phela wena uyibulalile ifeature ama-artist aphinde aqotha ibhokodo nesekelo kwi-UTV izodlala ibhola. And I'm sure lapho khona wena unakho nokuyisola. Mina ngithi asikhipha amakhansela amadala sifaka amasha. Laba bantu bayasibulala thina sabantu abasha, basibukela phansi ngoba thina singaholi. Ingakho le ndaweni kuzohlezi kuney'tori ingoba amakhansela akhona. Kwakungenje lana kusaphethe uShaka, kwakungenje lana kusaphethe uMandela, kwakungenje lana kusaphethe uMonhlanhla, kwakungenje lana kusaphethe uZuma, kwakungenje lana kusaphethe uMbeki, kwakungenje lana kusaphethe uNora, kwakungenje lana kusaphethe uSibangelo, kwakungenje.